kunezinto ongazikhoni wena kwathi ukhona ungalithenga ngemali ozoyibeka kancane kancane ungayidli laba udla angeke ufe manje ungothatha imali ibeke kancane uyothenga ukhona you know ukuthi tshela mina ngifuna ukuthatha intombazana namhlanje nenze example ngayo oyiwanweleze ufuna umfana ukuba wona umeleza manje no angishadisi angikhulumi ngomshado lalela tshela mina this one angithi kuye business lokulungisa amafoni kunani nike nababona abantu abalungisa amafoni niwamusa kupha amafoni mafile mine problem phone yeah oh my friend yeah uma ngabane khona sikona isikolo leso angaya naye ayofana nabo yeah anayenza njani na umbuzo kuthiwa uke wabona umuntu wesifazana alungisa amafoni why uthi ukuthi yena uma ngaye esikoleni nalo bangebe yi2 angeke bazi boyi2 kulungisa amafoni why lo acabanga ukuthi iyabafana kuphela le nyabuza why kumeke 1 ubani phakathi kwethu othi ngiyasabela I can do it because imarket yakhona abantu batakekile babukisa amafoni kubantu abangathembeki babathontshela amafoni now why singayilwisi lento leyo is any woman here who can stand and say I need this skill because imarketing name ngayenza imali eningi lapho and mawune khono lelo akekho umuntu ongakuthathela lona ayikho inkunzi yekho nobody will steal what your skill nobody will steal your skill now the problem yeyouth yethu bathanda izinto bathanda imali ukuna iskill isikhathi sokuthi nizakhe manje isikhathi sokuthi nisukume isikhathi sokuthi uwazi ukuthi ufunani empilweni you must know what you want in life your life can be changed and there's nobody will stop you ithi mina I'm unstoppable I will go and take my possession ngizothatha izinto ngegama likaJesu omnikeza amandla ukuhlakanipha ngizaba nako konke engikudingayo ngayo omnikeza now inkinga yethu ukuthi siyakhuleka we pray masithi ukhuleka bese sihlala phansi bese sikhohlwa ukuthi lamandla lawa esiwafake kithi ngokukhuleko afuna i-action afuna i-action this guy nokhuluma ngaye ngingamtshela lento ngifundisa yona wasukuma ekseni ukhulekela imaterial yakhe baba increase wonke umuntu odlala bakabuye
uyaphila namhlanje. Mina ngiphila namhlanje ngidinga imali namhlanje. uNkulunkulu ngizwe ayibize ngegama athi wena mali la ukhona sengikhona. Ngiba umngani wami woza mina ngilwi nawe umngani wakho ngiza la kimi. La ukhona phuma uze la kimi ngegama likaJesu. Bese abantu lapha beza nge-live bayathenga kuye. Uyabona ukuthi uhlobo likaNkulunkulu liyamsebenzela. Now listen to this. Now, you know, kunabantu abavala inhlanhla yakho neimali zakho nge-witchcraft. And imali yakho ayikwazi ukukhulumela ngoba ayikho kuNkulunkulu. Ayikwazi ukuripota kuNkulunkulu ayikho kuye. Because awunikeli. Ayikwazi ukukhulumela. Ithi Cornelius umkhuleko wakho neminikelo yakho ifikile kuJehova. Imali yakho mayidlule iya kuNkulunkulu izoba ivoice yakho kuNkulunkulu. Ukuhlupheka makuvela imali ikhulume ithi hayi lo. Abantu babuza ukuthi wena uyenza njani. Imikhuleko neminikelo iyakwazi ukukhuluma kuNkulunkulu. iBhayibheli lithi umuntu osiza umuntu ohluphekileyo uboleka uNkulunkulu imali. Anifuni iBhayibheli yazi, aniwazi lama verse. Mawufuna ukuboleka uNkulunkulu imali, siza abantu abahluphekile ubone uNkulunkulu angeke alethe i-profit nenzuzo kuwe phela. One of my principles is this one. Mangena lapha eSpa. Emntwaneni every day mangena eSpa. Kunesiko esishisana ngithenga almost 5. Angazi ngithengelani but ngiyazi ukuthi iba imbewu. Yokuthi bakhona abanye sithi mangiphuma ngiplanta iseed every week I must show ukuthi khona into eyenza ukuthi umuntu athi uNkulunkulu abusise. Amen. Ngifuna isibusiso not imali. Because isibusiso sidlula imali. But kunento emele ngiyenze ukuthi isibusiso size kimi. Amen. Kumele ngikhiphe imali ngibless somebody. Yenze something umuntu athi uNkulunkulu akubusise. Ngiyathatha ibusiso left and right. But uma upapsi wena ungaboni izinto zikamoya uzahlala ureceive kuphela. Abantu bazokuthetha ngoba bathatha izibusiso kuwe njalo. Yo. Amen. Bishop. Kunabantu abathandayo ukuthatha ibusiso. He knows the secret. Abanye bakayibambi imfihlakalo ukuthi why laba bangcono ukudlula thina. Ukuthi labantu bane secret yezwi kaNkulunkulu. They know the principle of the way. They know how to plant the seed. Okay. This is a scripture. Let's sikhuluma ngentuthwane. Yazi ithi ngentuthwane. iBhayibheli lithi intuthwana ayisebenzi. Ayina umuntu ayikashayo. Ithi sifunde kwintuthwane. Alifunde le verse bese ngiyavala. Ngizalithola ngelinye ilanga futhi.
Niyazi le verse lemonke. Proverbs chapter 6 verse 6 siyavala manje. Hayi. Proverbs chapter 6 verse 6. Yeah. Chapter 6, verse 6. Ithi. Hamba ufunze entuthwaneni philandini Okay. ukuthi iphila njani khona utawuhlakanipha. Okay. Omunye phethe oyitholile. Go to the end. You will suck. Go to the end. Yeah, you see that one. Consider it away and be wise. Okay. Isizulu sona. Yes. Ithi. Ithi ngiyakuba. Yana ekuthwaneni philandini. Lalela, mfundisi, awuyishayi futhi. Yana ekuthwaneni philandini ubone izindlela zayo uhlakaniphe. As analyzing this scripture. Number 1, ithini? Yana ekuthwaneni. Go to the end. Nenze njani? Huh? Philandini. Go consider. The way he says. Yes. Yeah. Huh? Consider its ways and be wise. Yes. Now, isizulu sona sithi Yana ekuthwaneni philandini. manje iyashaya le ithi Ubone Philandini. izindlela zayo uhlakaniphe. Yashaya yabona ifaka legama lelo lokuthi Philandini. Hayi uye kuntuthwane. Yalumele yabona. Ithi uyofunda ini izindlela zentuthwane. Na uNkulunkulu uyahlakaniphisa na ufaka ukuhlakanipha kithi. Uthi asiyeni kuntuthwane sibone ukuthi iphila kanjani. Asifuneni indlela zentuthwane. Ayiqhubeka ithini? Yona ethi yena mahluleli napolisi napusi ilungisa lokho ehlobo isifa sayo ibutha Ayitshale phansi. Yana ekuthwaneni philandini ubone izindlela zayo uhlakaniphe. Yona ethi ingenabahluleli nambonisi nambusi ilungisa nokho ehlobo isikwa sayo ibuthe ngesikhathi sokuvuna ukudla kwayo. Ndiyayazi end no intuthwane niyazi no. yes amen Ayinamkashi, ayinambusi nezo lento le i-independent. But now i-end inesikhathi sokuqokelela ukudla. yes And iqokelela kancane. Ungagijimi ngejubani labanye abantu. Gijima ngejubani likabani lakho Now an ant in a patient. Le mali oyiqokelela kancane izokusiza ngakusasa. Le esheshayo ishesha ingene ishesha iphuma. Le eshesha ithatha abantu bebeka la ishesha ibabeke phansi futhi. yo But le engena kancane ibeka le angeke usaya phansi. Iyakwazi ukusasibuyela. Now sifunda kuintuthwane. Intuthwana. Now phela labantu abathengisa lezinto ezincane ubone wena ukuthi lo kakusu next. Bengikhuluma nomunye
usisi uthengisa imoto kanje. Manje ngibhekela izinto azithengisayo ukuthi angayithenga cash wena. Ngithi wena ngento ezi5 uyangihlela. Yes. Uyangihlela. Ngoba ilanga nelanga unemali engena kuye. Wena ilanga nelanga akunato engena. Yo. Apheka ama-peanuts ebusuku ekuseni mazithi 7 or 6 o'clock uyaphuma uyesibhedlela la kuthengiswa amateksini mazithi 12 uyashayisa uya endlini uphethe imali uchayisa ngo-12 uyakwazi ukuba nani anibhayizise nonke ahleke nani but ucedile ukusebenza. Nina nazi ukuthi lo muntu ohlezi nayo akutshontshela isikhathi sokuthi ucabanga ukwazi ukwenza ezinye izinto yena sakaqedile. Yo. The work of the day. Yeah. Yeah. Now, intuthwana ishaka kancane kancane. The prophet he sent it's good for you. Yabeka into kuyagcwala yonke le. Kunesikhathi. Okay, it's an example. I had one guy by the name of Gift. Gift, he was from Zimbabwe. Umafika la, wathola indawo lapho thengiswa ice cream khona. Wathenga le cooler box wafaka ice cream. Wahamba wathengisa ice cream, wathenga le bicycle. Sakabeka ibhayisikilini, ushopha ibhayisikili. Uyahamba bekuleka naye. Ngelinye ilanga ngiyazi ukuthi uyahasela. Bathi le company bolisebenzisa eBhayibheli lithi umshikashika. Konke umshikashika khona iprofit. Uyenza lento lokuyashikashika. Wahamba ngelilanga wabuya early. Bengicela emkhulekeni ekuseni. Ngikhuleka naye bese aye emsebenzini wakhe. Bakabuya. Abuya ngabothola mfana asemshayisile baba ngithi awushayisana yini. Ngalesikhathi lesi athi uNkulunkulu umphe okulingene ngithi for what? Ngithi uyazi lento yokuthengisa manje. Ngesikhathi semvula ngeke ice cream noma ngobusika bakubanda ngeke uyithengise. Dabula the day uNkulunkulu bakakubikeza umusa shayisa intambama uthi baba ngiyabona sasa ngena khona sasa wangena ithe 12 o'clock mayiphela wayolanda 8 wahamba futhi lesikhathi athi uyaphuma nje iphele nje bakushisa kakhulu athi baba kushaye 3 times manje wathola umsebenzi makathola umsebenzi wasebenza uyekela makayekela umsebenzi ngithi wayekela umsebenzi baba mina phela lento engiyenza lapha idlula le mali amnika yona emsebenzini yenza imali edlula lento le ya nothing uyabona mawusebenza uyisikalela isikhathi sakho. Number 2, that's one. Uzinqinekele kakhulu. Yeah. Ikamela right. Yes. Uzinqinekele Cool. isikhathi sokuthi ungazinqinekeli manje. Uma kuya kuNkulunkulu ungazinqinekeli. Uma uyonikela kuNkulunkulu ungazinqinekeli. Uma uyosebenza uyoqala into efuna imali ungazinqinekeli. Stand up. Stand up. Ithi Maki, I'm standing up. Maki, angazi wena. Ngegama lika Jesu. Ngizwile. Ngiyasukuma. Mina lokho kuzwile. Ngiyokuyenza ngegama lika Jesu. uNkulunkulu ukhulumile nami namhlanje. Ufuna ukwenza amagwinya mabanda ngena mntana esekhaya. Manje ufuna ukuthunga ngena thunga. Mawufuna ukwenza ikhawashi ngena yenza ikhawashi. Yonke into ezokufakela imali sukuma. uNkulunkulu uyavuma. Uthi senivukile. Senilinde nina. Uma niqala umsebenzi nami ngibusisa izandla zomsebenzi wenu. God bless you.